You know why? Don't spell. Asiphi lapho futhi. Isho ngokholo manje. I don't get that you are getting off. You know that you are coming. Amen. Oh. Sister, let's work. Oh yes, that's the name of my phone. Let's say this from your heart. As is your food. Ufuna ngomekule nabantu abangana life into zokubaningi. Bayisho manje ngokholo. Noma unganabazali, unganabani ungasebenzi, isho nami ngokholo manje. It is happening in the realm of the spirit. It is happening. What you are saying is happening. Oh. Sasa chana nisho. Dia zinko. Oh. Lungi. Senga chandaza jana. Anachanda zeni wana chandaza lami. Dia zinko. Sasa chanti I'm praying already. Nyohamba lachiwa kabei koni. Ngizophila abantu abami baphetha. Ngizophila kungalungi. Ngizophila kunganamali. I will make it in life. Ngoba inkosi izolungi. Sesizobonga ke manje. Sesizobonga inkosi manje for fixing my ways. Let's say, Father, we thank you